Yeah, it's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Dr. Kamani! What the into malwayenza ushaye yonke isa after cognize you get tunusa hayibo tunusa Hamna akafuna ukutunusa nurse host akafuna ukutunusa tunusa Tabala Amadoda alhamdulillah selafika lana hayi sanibona baba awukahle angiyena ubaba wakho mfana yazo njoba ukhwehlela manje ukhwehlela ungavali ngisho umlomo ufuna ukusifaka lokhu iphi mask wena mfana njoba la uyabona isibhedlela sifaka wonke kubhaliwe lapho ukuthi mokhwehlela la uyavala umlomo yaxolisa baba angiyena ubaba wakho futhi number 1 angiyena ubaba wakho sanibona bhuti ubhuti wakho ufana nami ubhuti wakho muhle njengami baba security yezwa bani baba security inkinga nesithatha kancane bafana bami sinemali nama security njengoba ubhema ugwayi lapha nje njengoba uzokhwehlela ulokwa ubhema bungagcwele ingane zesikoleni unuphafusa ugwayi nomfana kumele ngimshaya yini ufunani esibhedlela uzobodokotela mfethu uzobona ungcono ubeyasho ukuthi uzobona udokotela yini inkinga yakho uthi ngikukhohlela bhala ngoba uba igama lakho siyabonga Sikonondo usigebengu Sikonondo usini mfana Sikonondo yini lonto manje Sabonga bani Sikonondo baba hey bafana nina niyaganga nini ukhona udokotela mfethu akekho udokotela kwamanje kodwa ke uzohlala emabhentshini wonke umuntu ufile la ekseni uzongena la uthi short left uthi short right uzofica lapha abantu behleli ungasoni kakhulu abantu social distance uvule uyezwa yini ngena wona mfana ukhona udokotela wathi ngithi mina kuwena shutha uzwa nasemandlebe udokotela macheck izindlebe udokotela lalela udokotela akakafiki kumanje uyezwa uzofika ngiyacabanga khona mhlawumbe uzothatha amaminishana ngena lapha uhlala emabhentshini siyabonga baba shit man Hayi we mama awume man awume ngiyasebenza lo kuyaphazamisa manje mama amasheka residents lawa wenza lapha awume mama man okay ngiyamyeka ke mina ukuba wena lokhuzayo ngizomyeka ngoba phela ngeke uzosibhedlela bese uqhubeka lokhu awume sis awume Wena wathembisa mfana wami uzofa ubulawe umndeni wakho ngoba ufuna ukuzwa ukuthi akume uhamba ukhuleka esontweni hayi la uthi kwenze CPR hayi ngeke and indoda laba nibhema zonke izinto hambeni khotha la kwenze CPR ngepeni okay Doctor wenzani When CPR phela ukufala umuntu abona manje ama vital organs zakhe they are very much down. Yeah. Come on. Yeah. Lo muntu sedithiwe. He's kind of dead. Oh. Umsathu usile kanti umsathu sakho mina ngathi ngithi mina uyafa ngifuka phela ngiyangena nje mina iqanti mangathi ngithi aphefumule. Yabo. Cisha baba ngathi manje ngimshanga CPR phela ngibathithe nabamlomo yabo. Qolimoyela usini. Yebo. Noma wakubhizi yakhuleka lapha noma wena mama wena kwayena uba ngumsindo and kune patient elidelivayo. Isiphithi ngicela sami. Miyeke. Libodify lakhe ukuze kumele alashwe ke naye lo. Kumele alashwe ke naye lo. Ngasikwazi ukuhlola singamlaphi. Kodwa uyangisiza kodwa. Kodwa nje ukuthi uyabheka. Sithatha iselfie. Imini yonke wena uthathana nama selfie. Kuthi phela sisimela phela. Siyenza la. Dr. Sichamane. Happy
patient seduced usejusiwe ke manje study futhi umsiza hayi wena Kodwa uyasihlaza. hayi kodwa uyasihlaza angathona futhi, ilento ngidlala English yakho. immobilization le ekusuke ngiyenza wawuthi ngiqonde Marketing? hayi ya marketing ayiwena sikizwe uyasasi Yini-ke namhlanje? Awu Mathandosi, thandiwe njengegama lakho, thandiwe njengegama lakho. Awazi omuhle mama ungijama everyday wang. Usho uthi right so right yazi. hayi nje mvulojo ulale lo gama lelo liko asena 3 wena wazi mama father baba mother water sister hene ndoda ilona nto yazi yonke leyo ke wena ke kuthiwa hethi a e i u thathi a e i